Ngiyanibingelela ngane zakwethu. Ngisacela nje ukunixoxela lesi sitodlwanyana, khona isitolo engifuna ukuxoxela sona engeke ngabhekana naso kulo nyaka. Ngathi ngiye ekhaya ngisuka la engisebenzela khona, mangehla nje empangeni ngingakafiki erenke yami la ngigibelele khona iy'moto eziya ekhaya, amatekisi. Kwavele kwami imoto eduze kwami, iPolo emhlophe engabi nayo i-number plate. Le Polo emhlophe yayinamantombazane awu-2 phakathi. Yangicela le ntombazane eyayishayela icela ngisondele kuyona, ngasondela. Yangibuza ukuthi umgwaqo ubheke Olundi, ma ula uphuma ubheke ngaphi. Ngamchazela ukuthi uhamba kanje kanje kanje. Wayesethi ena eyi, ngicela ukubuza la empangeni itholakalapi indawo zokulala. Bese ngiyamchazela, bese ethi cela ngigibele ngiyobakhombisa, ngihambe ngiyobakhombisa endaweni okuthiwa kuse-Bayside Lounge nakwezinye iy'ndawo ama-B_N_B. Bese ethi-ke bhuti, inkinga yami iyodwa, ngize ngimise imoto nje. Inkinga yami ngiyakuthanda, ngikuthandile into emangikubona ngakuthanda uhamba phansi. Ngamisa imoto ngoba ngizongibuza ezinye izindawo nje, hhayi ngoba ngingazazi iy'ndawo zokulala empangeni, ngiyazazi. Hhayi ngoba ngingawazi umgwaqo obheke Olundi ukuthi uhamba ngaphi, ngiyawazi. Inkinga yami ngifuna wena. Eyi, ngangazi ngizothini. Wayesethi ena ngicela ukubuza ukuthi ufuna malini uma sizoba nobusuku obodwa nawe. Ngathi mina hhayi, inkinga yami ngiphuma emsebenzini ngisaya ekhaya, kufanele ngilale ekhaya. Okungcono singabuye sihlele olunye usuku noma sibuye sihlele esinye isikhathi sanele sikwazi ukubonana kahle. Ungangishiyela kodwa ama-contact akho ngizokwazi ukuku-contact. Wathi lo sisi ngikudinga namhlanje, not tomorrow, not next week, ngikudinga today. Wathi yena if uyatswafa ngizokhipha noma imalini oyidingayo, even noma ngawu-1.5 ubusuku obuyi-1. Yimi lo Vumiyane, ngifonela ingane esekhaya izothatha isikhwama nginike imali bayoshopha behambe. Ngithi hhayi ngizobabona, ngihambe ngiyolala e-B_N_B nale nkosazana. Masifike e-B_N_B nale ntokazi ithi yona icela singayisebenzisi ikhondomu. Bese ngithi ngeke kwenzeke ngane yakwethu, ngcono simane siyiyeke le nto. Alright, wahamba waya emotini wafika wathatha amakhondomu wabuya nawo. Ngalala nayo, kwasangakusasa yanginika u-1.5. Yathi ena izonginika omunye u-1.5 icethe ukulala nami futhi ubusuku besibili. Ngavuma ngoba imali ngangiyidinga ngale ndlela, ngaphuma sengiphuma no-3,000. Kodwa ngayuza ikhondomu ngoba imali iyinkinga imali. Singezwa sithi nje amantombazane ukuthi decent, iyinkinga imali. Nami yangidida ikhanda imali, u-3,000 nje nguthola kanjalo nje. Ithe isuka lapho le nkosazane yathi kimi icela ukuthi ngibe indoda yayo forever. Ngavuma ngoba ngangibona imali. Yangitshela izongigqokisa, ingikhiphe ingiyise ema-restaurant abizayo, nasemahhotela abizayo. NakoThekwini singahamba siyolala khona masifuna ukukhululeka if off emsebenzini. Ngavuma ngoba ngangidinga imali. Ungamjaji umuntu osuke enenkinga ngaleso sikhathi edinga imali ngoba usuke ayidinga efuna ukwenza something. Akusho ukuthi uyasebenza ngeke awuyidingi imali ngoba usebenza udinga yona. Kuyenzeka ukuthi awunelisekile la osebenza khona ngokwesente, kodwa uma kuqhamuka imali kanje akulula uyiyeke. Njengoba nami kwangelulanga ukuthi ngiyiyeke ngoba nginey'dingo ey'ningi. Nawe lapha ekhaya, nawe emotweni, nawe ebhasini, nawe ebhanoyini, nawe esitimeleni, nawe lapho ohlala elokishini emakhaya, ngeke uyiyeke because uney'dingo ey'ningi. Nabo abantwana ababheke wena obazalayo, badinga imali, badinga ama-uniform, badinga ukugqoka, badinga ukudla. Awukwazi ukuyeka imali eqhamuka kanjalo.
sathandana nalo sisi kusifonelana sikhuluma ngey'ncingo uthe esuka lapho lo sisi wavele wangifaka ku-7,000 wathi ena akekho la yena dala useGoli enye imali eyokuthi ngibhukhe ithikithi lendiza uma sengi-off. Nangempela kanjalo ngayibhuka indiza ngashiyela iy'ngane ekhaya imali okudliwa ekhaya ngayibhuka indiza ngathola ithikithi ngagibela indiza e-Richards Bay yayothi cababa eGoli yangibeka. Nangempela ngamfica sengilindile ngihlangabezile e-airport ngemoto i-BMW ngangena zakhala. Uma ngibona imoto ibamba u-main road obheka ePitoli uthi hayi eGoli kuhlala iy'ngane zakubo unendlu ayithenge ePitoli la esikwazi sikhululeke khona yimi lo vumi yangisambe sokhululeka. Uma ngifika la endlini kunabantu besilisa abawu-2 namachebe awu-2. Ayi lo sisi-ke asingene ekamereni-ke ngihambe siyeshawa naye silwenze ucansi ekameleni silenze ngutshela iy'ngane zakwethu ngalwenza ngaze ngakhathala ngase ngumtshela ukuthi sengikhathele wathi into engiyizele la iyona le ngizosebenza ngalwenza ucansi ngisho sengikhathele ngalala sengathi ngifile ebusuku savuka ekuseni zakhala futhi zathi mezithi nje 11 o'clock sahamba sobhukha ithikithi lendiza ezophuma ntambama eBheka Bay. Nangempela ngagibela ngabo-5 indiza yafika sekuyoshaya 09 ebusuku nga-requesta i-Uber yangithatha i-Uber yangibeka empangeni ngaya ekhaya. So nje singajajani ingane zakwethu ngoba ikusasa laziwa. Danko.